violence. And enye ke izinto ke seyivelile is the emergence of gangs in schools and in communities as well. And into ke sithe thina sike sibheke sizame ukukhuluma ngayo sizwe from one of the members who are involved ukuthi yena ke uthini ngalolu daba. So ukhona ke nathi la namhlanje sizomamukela. Sawubona mfethu. Kunjani? Ngiyaphila. Awu ekseni kanje ususe emsindweni. Ya manje usizo la kodwa manje ngizama ukuphela nakhona manje lokuzwakala futhi. Sekungconywana mfethu sekungconywana. Right God? Ngi-right ngizwile kuthiwa uproducer wami la lokho engixwayisa ethi nje uzongithatha ungibhekisele ngithi mina ungeke azayenze leyo nto kumina. No, ngicela ukuthi ukhuluma kanjani khuluma ngani. Hayi cha ngeke uzuyenze leyo nto kumina. Khuluma. Alright, so mfethu ngiyazi ukuthi sekuvelile kaningana ukuthi ukhona iqembu kuthiwa ama West abanye bathi wawa West. Yini leyo nto? Awungitshele ngayo. No, lana sihamba lapho. Asitheleli uma sisebenza begazi lahlala. So manje sila begazi sile today. Uma ngokuthi thina siphilele ukuthi thina siyanquma siyabulala ngoba sifika nesebenza kangegazi. So nje sitheleli. So manje njengoba kuthiwa West it's a group. Yangizwa ngithi kuzwa kahle mfethu. Yes, group le engaphetheleli edila nje negazi. Ukuthi suka afike kanjani ukuze kwenzeke kona. Cabanga ukuthi ngizovala lapho. Okay, ngiyakuzwa. Manje ungichazele indaba nidinga igazi. What is indaba libalekile igazi kunini? Lo mbuzo ngizokuphendula sizokubona manje. Ngoba answer yakho ukuthi ngithile ngithethe ukuthi sina zonke inombolo esiyidala nje sethu. Sidala nje ekuthenini hamba ngegazi, sibulala. Abona manje nginamanje nje kwabebulala ugeneral wethu nje wabulala ugeneral nje ayikho into abayenzima. Kuleka. Mawuthi ayikho into abayenzile uchaza ukuthini? Senjalo ukuthi ugeneral nje kumshayile namanje kusazoba khona umuntu futhi ngoba into leziphela. Nibangaki mhlawumbe mawucabanga mani nonke maniphelele? Ngizwa ngithi mawucabanga nibangaki mani nonke maniphelele? Hayi ngicabanga ukuthi sibangaki ngizokutshela nje mina ukuthi siyakhulumana thina. Shuthi la kuma 500 600. Yeah, because sekuthi lo semshona ukuthi kwinani esinalo imali lenombolo thizeni lakhona nenombolo yazi. Yabo kodwa imali lenombolo ethize njengoba ngitshela ukuthi silandele umthetho othize lo mthetho lo umthetho uhamba nenombolo umthetho othi nanoma yini mina ngayala ngavuka ngasebenza ngale ndlela engitshela ngayo noma ngaya mhlawumbe ngakubuze nawe. Okay, asiqale sikhulume ngawe kancane ukuthi wena ngifuna igama lakho ungangitshela igama lakho but ekhaya usuke ekhaya elinjani? No. Ngisakhumbula ukuthi ufike uzalo bese uyakhula khulisa umzali bese uyakhula bese impilweni ozobe soyiphila wena bese uyabona ukuthi uphila kanjani. Ifuna kanje la ngithetha abazali noma wachuza ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuphila kanjani after. Okay, awukangiphendule wena imag ngifuna sihambisane mina nawe. Ufuna ungichazele ukuthi wena ukhule kanjani, ukhule ekhaya kusonto kwakhona umama nobaba kanjalo. Yes. Tuwa abazali kula right, upbringing yami was right, then it's like solid impilo yami. Shitho nje lapho. Yashintshiswa yini le yakwenza ukuthi uthathe lesinqumo sokuthi uzongene kule mpilo ephilayo? Ngicela ukuvala lo answer ngicela ukuvala lapho ngoba manje uzochazisa ubuni
Ngiyafuna ukwazi ngoba ngiyenzela ukuthi mhlambe njengabazali khona la thina singanaki khona okuphoqa ukuthi ingane igcine singena kule mpilo leyo ikhethayo. So ingakho ngifuna ukwazi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi indaba ukhethe lempilo eningi kanje ama options ubungaba mhlambe umdlali webhola, ubungaba umuntu oyaphesheya, usebenza ubodokotela. Mama ngithi uyasebenza lapho ukhona. Yebo. Yes, sebenza nathi futhi. Akubona umbuzo lami lokho angakafiki ekutheni nenzani. Ngibuza wena siqu sakho ukuthi yindaba ukhethe lempilo. Ubungaba inoma yini. Uyazwakala ukuthi umuntu mhlawumbe owaye ne future enekusasa eliqhakazile why ukhethe lempilo. Lo siqala amakhulu iqala la mansakhula bese ngithathe ngabe ngikanga engapheli boso adelekele so bedanyana bese ke iqala lapho ke izitokeke. So wahlukumezeke ejele. Nalo ngabe nahliziyo yabona ngabe nahliziyo sikhona igama layo. Okay, so uma ngafika umuntu ethi uyakuthanda manje akunika uthando ngeke uzokusize lokho. Bethu ngithanda umuntu efazane. Umuntu nje ngishabe kuthiwa ubaba wakho afike akunika uthando akuthathe akise mhlambe egoli akuhlalise hotel anihlale nibonde nidlo ice cream nenze lezo zinto uchabona isingeke sasiza leyo nto. Wani into ngifekane. Sengizama nganginikezwe umuntu lo nto leyo. Bethi mina ngishintshale impilo ngoba manje lo muntu lazanginike ngabe ukuthi ngikukusho. Sisebenza ngemali. Kuyona nto leyo ngisebenza ngayo nje. Size naye sisebenza ngayo. Kila nemali, usuke nemali, fanele sisebenze njengoba bengichaze sikhanye sanda ngokubuza ukuthi sisebenza kanjani. Ubesho yalo umuntu lo thanda ngoba mhlawumbe ufuna ukuthi indlela yokuphila. Futhi kakhulu manje. Indlela ezoshintsha ngayo ukuthi bamlandele uGeneral. Yona indlela ezoshintsha ngayo ukuthi ulandele nathi uGeneral. Nanoma yini yonke sisebenzayo ngilesashintsha. So wena ufuna ukuba general nawe? Angisho ukuthi ufuna ngoba umshayeli kumele kube khona umuntu ngoba lento lefanele siqhubeke kahle kahle into lekhaya. Okay. Inayo noma ishaya kodwa izoshaya ngami sizofuthi uvuke futhi khululeka. Okay, manje nitholani ngalento? Tholani. Yeah, utholani ngalento yini ekunika leyo nto ukuthi lokho uqhubeka uyenze lokho ubulala abantu yini ekujabulisayo uyajabula mhlambe khona into eyisilwane nayo ehamba nemithi kwenzakalani kwena? Ayisisiya imibuzo yakho yenza ukuthi kakhulu masabona. Mfethu yabonje ngibuza Yes. yabo ngoba ngikubuza angikubuzi ngoba mhlambe ngizama ukuexpose noma kanjani ukuthi ngiyazi ukuthi phakathi njengoba uthi unembeza ukukhona akwazi ukuthi awukho so ngizama ukuthola ukuthi yini le kwenza ukuthi wenze ngoba kuwena. Ithumile answer yakho. I-answer ngoba ngitshele ngithumile yakho. Cela ungipha bandle ngiyacela ngoba ngifuna ukwazi ukuthi yini le kuphusha ukuthi yenze lento ngoba ngeke kube ukuthi kumnandi kweni masubona idumbu lele phansi ubona igazi ubona imndeni ikhala wazi ukuthi wena ubona abantu mhlambe yabo njengoba nawe uthi uyasebenza uhambisa ukudla ekhaya mase khona omunye umuntu ekhaya eselikhaya seluwile all together kuthiwa ingoba kushone lo muntu mangabe ubufuna leyo phone ke mhlawumbe ubungayithathi ifone uhambe nayo indaba kufanele nibulale ile phathe ngizama uyithola indaba kufanele kube khona ofayo. Mthetho sawujoyina thina lo mthetho sawujoyina esebenza phezulu kwawo ukuthi every time we day night we have to we have to ahambile nyawo futhi mina hambile nyawo ngomhlanga ngami ngoba ngomcampaign ayisami ukuthi futhi uziyazi. Okay bakhona ke nibaxolelayo mhlambe mawubona ukuthi okay lona ke siyamxolela ngesize simbulale noma nibulala zothi. Into edalela la noma yini mina enjoy ngitshela ukusebenza nomthetho umthetho wethu uthi manje mase ngipointile fanele ngishone khona siyosebenza kanjani indawo engisebenza ngayo abe ngizothatha leyo phone ifunda bayifona ngisebenza bayifona sebenza bayifona mali encane phone ngingena bayifona.
Okay, if usebenza ini wena mhlambe kuba abantu mhlambe abathiza bayikhulu mhlambe usebenza njengenkabi into kanjalo. Yonke leyo nto leyo masihlanganisa into eyodwa. Ngoba ngizodubula ngikwazi ngiyasudubula ngibulala ngizova kwena into endlini la into ngizofuna wena ngifuna. Niyadlwengula besifazane niyababulala niyayibulala ingane. Hayi uzongula amantombazane sinalento ngathi. Amantombazane lento ngathi athanda ngapha nangapha sendawo zokudlwengula esifubeni laba bafana abancane abangazi abangashelanga kubancane. Thina sisebenza intombazane obhekile abantu labo besindlela nabo imali. Angiyeva mthembu. Manje uthe ijele la kuhlukumeza yini la kuhlukumeza khathi usejele? Ijele sifama kumnandi. Qala nje kanjalo ejele kumnandi. Uyayenza la ngaphandle wesongena khona leyafika khona iyashintsha sonke kho mama sonke kho baba sonke kho sonke kho bhuti sonke kho siswa so khona insizwa bakudlwengula nawe ejele so khona insizwa ay kwazi ukwenza kanjalo nasebenza ngenombolo futhi shuthi wena odlwengulayo shuthi wena obadlwengula ejele no indaba yokudlwengula ihlukile mina ngi-36 sangeza ngithini 36 ngizongule eMarch kuningi yabo yami lokho yaso 26 ayivumeli ukuthi ngihlalele la engifalela wona. Okay manje ukhona umuntu mhlambe oniphethe ongaphakathi ejele ngoba ngeke ngayizwa into enjalo ukuthi wani naniphethwe la. Everywhere. Itshele nejele thina bayalazi idaba. Okay mangayona iWest ngobani leli linye iqembu enilwa nalo ngoba kuthiwa khona iWest khona elinye. No, ngikwazi ukukhuluma ngabanye abantu bevala futhi angisala. Likhona kodwa elinye. Ngakho ngithi ngicela ukuvala angisala ngikwazi ukuthi mina ngisacela abantu ukuhlala nawe ngeke ngikhulume nawe abazali basaphila. Yeah. Uyabathanda abazali bakho? Yeah, they know still some. Ayazi. Ngabathanda problem ukuthi sazi umzali akasonto ekuthayo ingane maseyekile umzali ufuna sakwazi ukubamba lesimo family mina kwami umzali nje siyasipitsana ibona ukuthi ayenze into abayifunayo ukuthi njeke lento le ngoba ngiyona ngafa kuphela yazi ukuthi uNkulunkulu uyawazi ukusebenza phela komuntu ucabanga mhlambe ngawushintshe kodwa mhlambe uNkulunkulu usangakuthinta inhliziyo yakho ushintshe. Yeah, because you know as uNkulunkulu I think so as you said but so uyakholelwa kuNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu khona uyazi ukuthi uNkulunkulu abothina sibensangazi wethu thina barazi ibasha izinto ezithandaza kakhulu nabantu abafuna ehlezeni abantu abasonta nabo la lobo namba basonto batha ukuthandaza kusho ukuthi uthandaza uNkulunkulu okwesinye isikhathi uthandaze kodwa umuntu ongayena uNkulunkulu oyi opposite ngoba uNkulunkulu ngeke phela azayivume lento eniyenzayo ukubulala abantu yena mthetheleli wethu lo yena mthetheleli wethu lo njengoba wafika mthetheleli nje yena othethelela thina ke ikhona indlela yokuthi mhlambe ungiboneke mina sikuhlale sikhulume nawe ngiyathanda ngempela ukuhlala nawe ngikhulume nawe ngoba ngiyazi ukuthi akuwena lokhulumayo no ngicela ukwenze awuthandi no ngekwenze ngiyakuzwa nale ngihlala khona ngizokwazi okay kodwa ngiyakucela ke mfethu ukuthi mhlambe uke ucabangisise lento yokubulala abantu yeah imaki ingane unazo wena yazo 5 mangase kube khona umuntu obulala ingane zakho ngendlela wena obulala abantu ngathini ngisho lo ngizakandi zami cha sithi awusekho wena ngithi ushila ugeneral akasekho nawe kuthi uyashona kusasa ingane zakho usezisele azizodwa usekho wena ngithi ngeke usakwazi ukuyiprotect khona umuntu ozowenza exactly lento yenze ingane zakho even lezi ke ezamantombazane mangabe ikhona ezamantombazane ayihlukumeze exactly njengoba uhlukumeza abo ngihamba Dumizulu ngihamba kodumizulu ngoba emva kwami wangitshela nje ukuthi sengiziphele zohamba mina ngishona emhlabathini sikhona izami ngemuva ngomsebenza lo msebenzi kabuhlungu
Okay, omncane kunani nonke uneminyaka emingaki? Ngifuna ukuthola lokho. Hayi wena, hayi iminyaka yakho. Omncane kunani nonke kuyiWest uneminyaka emingaki? 18. Khona bamkhombayo lapha eNanda bathi uneminyaka yo9. Hayi angibuka ngimbazi kwamanje. Akhona yena kodwa ngimbazi. Kwamanje akwazi ukuthi enze exactly izinto ezenzayo. Kodwa yena uyenza naye. Wathi nje manje umshaya uzobona. Okay, okugcina umbuzo ogcina ngiphendule lo kuphela. Ikhona yini imithi enisebenzisayo na? Ekwazi ngabe khona. Khona inyanga nje ezihlalela ukunisebenza. Uyazi bafuna imali nje na. Njengoba bafuna imali yendlela abasebenza ngayo nami ngizokwenza kwafanele ngibona ngashela imali. Bathi benza ingane zami ngemali evalweni ke nami ngizosebenza ukuthi ngenze ngokwenza leyo ngithathe kubona. Ngiyakuzwa mfethu noma into eyishoyo nje ngiphatha kabi ilimaza inhliziyo yami ngoba nje mangicabanga mina ngicabangela into ezinkulu ngicabangela nenza into ezinkulu la eMzansi kodwa nina nicabangeli le nto ucabanga ukufa ayikho into ozoyithola ngokufa mase ufile futhi ayikho into ozoyenza mase ufile so sekuphelile ngawe yabo sina sinifunela ukuthi nibe ngesivaleni manje ungadini. All right mfethu okay ngiyabonga kodwa kakhulu isikhathi sakho Great. Salute. All right ube nosuku oluhle mfethu sibonga kakhulu usinisikhathi sakho It's a good day now, yeah. Thank you so much. Great. All right. Yazwela nawe. Straight from the horse's mouth. I don't know what to say. Yeah. I think we need to take time to digest the lenkulumo. Ooh. Angazi nokuthi ngithini guys, I'm still shocked. Yeah, no, sizoyiqhubeza le I don't know what to say. Wangampela angazi nokuthi ngithini. Yeah, thank you guys for watching.